Ngizosiza Sisi ngicela ingane. Ingane iqeda kwenzani? Sisi ngicela ingane yami. Ingane nizoyithola la. Okay. No. Ikhona ingane. Ikhona ingane kodwa ngeke beze beyithola. Ubhuti wayesebona umfazi kimi sebona intombi. Wangishaya. Hey ayikho leyo. Hey. Wangisejusa. Usejuswa yini? Ukuthi mina ngihluphekile bhuti anginayo indawo yokulala ngihlala khona la ekhaya. Wangitshela ukuthi mangavuma ukuthandana naye ngizongiphelela umsebenzi uzongixosha ngizolala emgwaqeni ngizoyibona ukuthi ngizoba yini. Ngaphoqeleka ngina choice. Ngayenza lento ngajola naye ubhuti. Umama ukhona khona la igcikeni la endlini Wena nolwazi uqonda ukuthela ufuna ukuzobulala umuzi wami shuthe. akho muzi wena ngithi wena ubhizi nenjini ungena usisi ngenjini wena ngena usisi ngenjini Nkosikazi mana nkosikazi ufikela wena nolwazi ufuna umsebenzi angithi sakunika umsebenzi. Mzansi reality story igama lami umthokozisi utshitshela majongosi into abayikhonja bakhangela into namhlophe ngabamnyama ngabe yavelaphi bathi uskinde esincane esigqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxeka. Ngicela ukubonga nje kakhulu kulaba abasubscribile ku YouTube channel yethu ukuthi bethole ama video isonto nesonto. Iza ngikuhlebele mngani ekhaya. Nangu EasyBet usefikile. Ngicela nje wena wenze njani ubhale lapha uthi Mzansi 50 uzoyitholela nje nawe i-voucher yakho ukuze ukwazi ukujoyina noma ukudlala imininingwane eminingi uzoyithola la ngezansi. Namhlanje sibiza udadewethu endaweni yaseNtshongweni wathi cha asihlabe silawule nami udaba lakhe lungithinte kakhulu ngase ngithi no angime ngeinyawo neteam yami yomzansi reality siswami sesifikile kuwena ngokuthi usibhalelile saluza udaba lakho angifuni nje ukuqamba amanga seqe ezinye inhlelo ngenxa yokuthi udaba lakho siyalibona ukuthi liyakuthinta kakhulu nathi lisithintile neteam yami. So ngicela uchazele ababukeli bethu namhlanje ukuthi njengoba usibizele la endaweni yaseNtshongweni usibizeleni uyichaza igama lakho mase uyachaza ukuthi njengoba usibizile usibizeleni. Igama lami nguNokwanda. Sacela bandla usizo ukutholakala umnini wesigadela ingane. Wabaleka lengane simthume ukuthi hambe egoma ingane eclinic. Imaki unithume uneni ingane eclinic. Wahamba nengane unini. Okay. Eyogoma ingane eclinic waphinda ngabuya. Ngifuna isitolo sakho usinwebe uhlala nobaba ekhaya ngoba ngibone nokubhala kwakho ukuthi uhlala nobaba ekhaya ngifuna uchazele ababukele ukuthi kwenzakalani. Yebo sihlala kuba imina nobaba ekhaya. Nomndeni. Yebo somndeni. Okay. Sacela umuntu ozofika uzosisiza la ekhaya ngoba sisebenza khona osebenza ekseni osebenza ebusuku ama shift ahlukene basisebenza kamasipala. Nobabili. Yebo. Okay. So uneni umuntu ke ogada ingane mawungekho nasemini nasebusuku umuntu ohlala nani kahle hle. Yebo. Okay. Nami ngiba ngicela lo sizo oba ngaleso sikhathi ngangiyithwele. Okay. Ngangiyithwele sahamba ngayo tete esibhedlela. Wawuyithwele omunye umntwana ekhona omunye okhona. So olahlekayo umntwana umuphi ulomncane? Ilomncane. Okay, ngilalela. Okay, so mase kwenzakalani ke emva kalokho ngifuna nje unobeke khulileka ungathuswa amakhamera. Mase sacela uneni ukuthi bangangimsebenzini ukuthi cela ngihambisele ingane eclinic. Okay. Uneni wavele wahamba unomphela aphindanga wabuya. Manje socela lo usizo ukuthi sacela simfune. Yebo. Okay. Ubaba wengane mophi? Usaya esitolo. Uyazi ukuthi siyaza ngithi. Ebazi umumtshelile ngithi noma umtshelanga. Angimtshelanga. Wena lento uthe nje ufuna ukuyikhuluma nami private eceleni. Yebo, ubimphatha kabi. Okay. So njengamanje ufuna ukuthi ingane sicinge sithole usisi mawunuka umkhondo okay ube umuntu ohlala ngakhona la mawunuka umkhondo unukeka ngakuphi nje ungakuphi mhlambe ekhaya kubo ukhonjwapi. Usisi awakuyena la eNtshongweni uhlala ePinetown usisi. Kodwa unamanye amakhaya noma ube ePinetown? Ikube ePinetown. Okay. Yeah. Okay, right. Mbukeli wami lolu daba alumnandi and alehli kahle ma kwenzeka kanjena
uze usisi ngempela ukuthi uphatheke kabi angazi ngempela ukuthi kuzofanele senze njani. Ngiyacabanga ukuthi unkosikazi amakhamera kwenzakalani ngoba phela udaba ngithe amaphoyisa uyena ubaba uyena ubaba wala endlini. bhuti uyaphila? hayi kuyaphila bhuti wami ngiyaphila kanjani Kuyaphileka no mfethu sondela sisi nangu umkakho or ingoduso yakho or intombi angazi nami angisabuzanga ukuthi umshado noma kwenzakaleni kodwa lokho akudingi mina njengamanje ukungidinga okufanele ngikwenze ilolu sizo lolu ekufanele ngidlulisele la ekhaya nani nisizakale usisi usibhalelile la mayelana nengane eyalahleka engifuna ukwazi lonke lolu daba amaphoyisa ludlulile emaphoyiseni. yebo mina ngalidla emaphoyiseni kodwa unkosikazi wasithi sibize nani abantu bakama-TV ngathi nkosikazi ake silinde amaphoyisa sibone ukuthi wona azokwenze njani, silinde wona singababizi abantu bamakhamera singakezwa nge-feedback yamaphoyisa. Mina ngibabizile ngoba lento le imphatha kabi uba umntwana wahamba nomuntu wesisa la endlini. Make mhlawumbe kunesikhathi esingakanani angifuni mina ngibhalelile ngiyazi but ababukeli bami ngifuna nibachazele kunesikhathi esingakanani umntwana elahlekile ngoba nathi yabona njengoba sifikile la asisebenzise sodwa khona abezempilo ama-social worker khona nawo ukuze silekelele ukuthi umntwana njengoba nithe nifuna usizo ukuthi ngibuye nomntwana etholakale. So umntwana besenesikhathi eside elahlekile mhlawumbe inyanga ingaki? Una 3 months. Una 3 months elahlekile. Yebo. Okay akatholakali ni usisi usolakala ukuthi usePantown emakhaya ngithemba semakhaya noma kuba nake navakasha nayobona emakhaya la ehlala khona noma wanixoxela nje ukuthi usePantown. Masifonele komakhalakhukhwini akatholakali inamba asangeni anikaze niye futhi emakhaya akaze siye futhi emakhaya. Okay mzansi wami udaba ladluliselewe emaphoyiseni lafika zikhona inathela abayidlulile abazenzayo noma bathi lindani bona bebesathi asilinde bona besingakezwa bekusathulakile nje bekusathulakele. Okay nibhalela umzansi ukuthi mina mhlambe ngizame ukuthi ngilula isandla ngibone ukuthi ikuphi okungenzeka. Kodwa lokho bekumbono wankosikazi-ke ukuthi afunele nina mina bengithe amaphoyisa kodwa-ke ngoba unkosikazi sendlela ngendlela enza ngayo kulungile bafethu usizo ngisalidinga lona. Ndoda ngicela ngithembe mfowethu umzansi awudlali mfowethu. If you go to YouTube sisebenza kakhulu but ke ngifuna ukudlulisa lento ke kubazali beingane ngiyazi abanye bayanqena ukuphatha izingane bafuna ukuncika emadodeni abo efuna nje ukuthi ebe romantic ingane ezekhohlwe iyona uzuzamela uneni umntwana ukuthi akube kuyena obheka umntwana. Asibhekisiseni lento zamani ukwenza iresearch ukuthi umuntu osuke ezokugadela ingane ungowaphi usukaphi ngoba ekugcineni kugcina sekunje njengoba nje sebehleli ingane abayitholi bareportile emaphoyiseni ayikho indawo abangayihambile but bathi nami angilekelele so nami ngithe angeqeza izitori ngiyazi nibaningi ningibhalelayo emakhaya but lesi story ngithe angiyeke angisho ukuthi ezeni mhlambe angiyithathe serious but ke ngisuke ngabuka ukuthi umuntu lona mhlambe somthola esaphila ngoba ngizophuma inkalo nami ngibe uheshane ngibe ukebe ngicale yonke indawo ngizama ukufuna lo mntwana usisa angibhale ngoba isitolo sakhe singithinte kakhulu kanye neteam yami. So into engingayisho njengamanje bhuti wami siswami sizosuka la entshongweni sizosuka la entshongweni ePantown akukho fa sizothungatha cause amagama ngibonile i-idea yakhe so ngicabanga ukuthi lo muntu soyithole i-location yakhe ukuthi usukaphi vele masifika sisimthole ePantown ngoba mhlambe wayiqashile futhi. Please next time ningenzi ucansi nenzele abanye abantu ukuthi benigadele ingane iyahlelelwa. Uyangizwa bhuti? Singajabula kakhulu ukuyithola leyo ngane. Kulungile mzansi wami I promise you all ukuthi I will try to make my best kutholakala umntwana owalahleka ehambe nonini owayemise eclinic emtholampilo. Mzansi wami ngilandele asamba. Mzansi wami mzansi reality story. Okay usisi sulithathile uhambo lethu sisuka entshongweni kwathiwa usePantown ke lapho ku dozen walk asimtholanga khona uma stand unqabile ukuthi singene ngaphakathi emagcekeni akhe bekhona kumkhaya wakhe ke washo ukuthi no emakhaya isemnambithi
ePitas. So sisePitas ke manje eMnambithi kaBulawayo sikhona ke la sisingisho kahle semnambithi la. Okay, siyabonga ukuthi usivulelile, siyabonga kakhulu ngokuthi usivulele. Ngicela ungathuswa ubhuti, sizosiza wena lana ukuze ungazi nawe idaba lakho hlembelize ulibone ngendlela ubungacabanga ukuthi lizokwenzeka ngayo, but lana sizolekelelana. Namhlanje ngihamba nomama, umama uyamazi? Yebo ngiyamazi. Siswami uyena lo. Bhuti wami? Yebo uyena usisi lo unolwazi ekade sisebenzela futhi. Yamazi nami. Okay. But siswami la unecala owalenza mayelana nengane. Kodwa ngifuna ukuchaza mina kakhulu nanku umndeni wengane ozongicela usisi wami ungitshele lento ade ungitshela yona ukuthi usisi wafika kanjani ekhaya. Umuntu ozosebenza kanjani. Ngicela uchazele usisi then ngimase ngimfaka imibuzo mase ngimbuza khona. No, ingane uzoyikhipha. Ngiyakubona ukuthi ufuna uqale ngibekele nje ukuthi njoba kunjani, njoba silana indaba ubhalele mina why sibe la. Usisi wahamba nengane ekliniki simcela ukuthi cela asigomisele ingane ekliniki. Wafika la eTshongweni ezocela umsebenzi ukuthi ukuba indawo yokuhlala akanayo. Samcela ukuthi usikhathele ekhaya ngoba nami ngangithwele ingane. Ngateta ngamtshela ukuthi uyena uzongigadela shuthi ingane. Ubaba mina ubaba ama-shift awafani. Sometimes ubaba ubuya sebenza kuseni, mina buye ngisebenza ntambama. Ngalelo suku lelo usisi samcela ngalo ukuthi cela sihambisele ingane ekliniki, mina ngangiyongena emsebenzini. Ngamcela usisi sicela sihambisele ingane ekliniki. Wahamba uloko aphindanga wasabuya. Kodwa uyamsaba, bengiyithanda lenkulumo ukhulume naye. Ngiyakubona ukuthi uyamsaba. Kodwa ke sizoyilungisa lolu daba lakho. Siswami sila from Mzansi Reality. Mina nguSikhindi Sincane, umthokozisi uJijila Majongo uNkomosi. So mangifika endaweni ke ngisuke ngezile ukuzodlala ngithola. Okay. Uma wengane, ubaba wengane. Uhambe nengane wena? Wabaleka nengane. Sizolanda ingane ke njengamanje siphume siphele la nawe sikushiye nokuthula. Ngiyezwa. Iphi ingane? Iphi ingane? Hey, ingane yami. Ingane yami sisi. Ingane yami sisi. Sohlale phansi ngoba ungibizile. Sisi angizohlala la sisi. Ngizosiza. Sisi ngicela ingane. Ingane iqeda kwenzani? Sisi ngicela ingane yami. Ingane nizoyithola la. Okay. No. Ikhona ingane. Ikhona ingane kodwa ngeke beze beyitholi. Oh, okay. Ikhona ingane. Yebo, Okay, ikhona siswami ke ingane. yabona njengoba sengifike lana akangizile ukuzodlala. Ngicela usinike ingane, ulanda ingane la ikhona, nginika abazali bayo ingane. Ngeke bekwazi ukuyithola. Sisi ingane. Uthini? Unyenge ngithola ingane yami. Uthini sisi? Ngeke uzuyithola. Uqonda uthini mosho njalo sisi? Wena uyiqinisa, khona iqiniso olifihlayo ungakatshela umama wakho. Liphi lo iqiniso? Umama wakho. Hey, tshela ingane yami. Ola ngasese. Mama. Lola ngasese ngaso. Mina. Umkakho wamtshela lo. Mina. Wena ushaya ekhaya iphele. Engazi umkakho. Manini. Ungitshela ukuthi uzofuna ingane la kho ngane ngizokunika yona mina. Lalela. Ngithi kuwena ngicela ingane yami. Ngiyobonaphi? Wathendiswa mina leyo. Wathendiswa mina leyo wena. Ngazi ukuthi umkakho ubethe umephume emsebenzini wena usaba busy nakini. Yabhuti ngakuso. Emzini wakho. Mala khombo. Ujwayele ukwenza kulunge ayikho ingane ozoyithola la. Ngicela ukuchaza. Uzochazela mina, uchaza ngithi. Uzochazela yena. Ayikho ingane ozoyithola la. Ngekukwazi. Siswami. Yebo bhuti. Lalela, ngiyakubona ukuthi urelaxile. Ngiyakubona ukuthi lento oyenzayo is because of something behind. Njengamanje thina siyatatazela khona into eyikhona. Kwenzakalani? Ngicela utshele mina kwenzakalani. Siswami yalo uzodaba eqhamuka manje. Ayikho nkosikazi leyo, nkosikazi ayikho leyo. Ayikho nkosikazi leyo. Ngicela Nkosikazi ayikho leyo. Bafowethu ngiyacela ukuthi silungise lolu daba. Siswami ngicela uhlala odabeni. Ngicela ubeke indlebe ulalele. Nawe ngicela ubeke indlebe ulalele. Mina ngizonika umuntu uyigunya lokuthi ekhulume. Siswami ngicela usitshele ukuthi njengoba uthi wena ubaba lona
Unjani? Wakuthembisa amalobolo? Yebo. Imali bekwenzakalani? Hey, ayikho damage, ayikho leyo nto. Mina amalobolo. Mina amalobolo. Ngilobona wena? Yebo, yebo. Manje umlobola ngenkulumo kanti wena. Hey, ayikho leyo nto. Mana ndoda ngithi mana. Ndoda mana. No, mbambe mfethu. Mana ndoda. Ayikho into Lalela ndoda, ngithi mana ndoda. Iqiniso ayivela iqiniso. Ayivela. Asho sisiyeme mina phela. Mana nkosikazi. Lalela akasile ingane sambe. Akasile ingane sambe. Manje nkosikazi. Ngicela ngingane ha sambe man. Msendo, lalela, ngifuna ukulalela ke manje ngizongizwa ke manje nami ngenze ngidrive crash. Angisusele wena indoda ekigilingwane la sizolungisa la isizwe ne. Angifuni njengamanje ngifuna ukulungisela lo daba. Ngifuna ukuthi umzansi ulalele ukuthi what's going on kwenzakalani ngala. Njengamanje kuyaphikiswana nekhuluma kuyaphikiswana. Nawe ufuna ingane nawe uyahayizwa nawe uyahayizwa. Ikuba kufanele ngikwenze. Akafuni nengane nawe ufuna ingane. Ikuba kufanele mina ngithi ngicela ingane yami ngihambe. Sisi ngicela ingane. Sizoyithola ke ingane ke. Ngifuna ukwazi kusisi lento ayishoyo njengoba ethi wena wamthembisa something. Siswami ngifuna ungitshele. Cha, Shem ngiyakubona uyayifika Shem. Ngifuna ungitshele ke lalela. Manje mama ngicela ngifuna ungitshele. Kwenzakalani? Ngifuna ungisusele ekuqaleni. Wena kuthiwa wafika ngifuna ukutshela usutshelwa yimina ke manje. Mhlawumbe nabantu mina isitolo sami sithi isitolo sabo sithi wena wafika uzosebenza la. And mawusebenza wasebenza wathunya eclinic uthi uhambe uhambisa ingane. Kwenzakalani? Tshela mina ukuthi uzuthatha ingane isiphi izathu ukuthi wena uhambe lengane. Into eyenza ngiqaqale nje ibhuti wami ngafika emzini wabo la abantu bothi mama nobaba kwakhe ngafika ngacela umsebenzi banginikeza umsebenzi ukuthi ngibaklinela umuzi ngiphinde ngibagadele nengane yabo yokuqala. Okay. Yebo. Kwathi kusasenjalo ngasebenza emzini wabo wathi suku baba khona wangisejusa wangifenza Ayikho leyo usetshuswa yimina? Yebo wangishela. Nkosikazi ayikho leyo nto nkosikazi. Wangishela bhuti. Ngidila namadoda Manje kuqinisa. Iqiniso la baba. Bhuti angikhohlwa ayikho lento eshoyo nto ba. Imali lento leyo ukuthi lo usejuselo nina nizoyikhuluma ekhaya. Okay, right. Ngicela uze nestory. Yebo wangishela ubhuti wangithembisa Siswami ngicela ungitshela ukuthi kwenzakalani. Awusiqalele ekuqaleni kwenzakalani ngoba manje kunesiphithiphithi. Ngoba kade ngisasho nje ibhuti wami ngafika la ekhaya ngafuna umsebenzi. Kahle kahle ngaxhumana nangu my sister lo wangithatha ngiletha ekhaya wangitshela ukuthi unomsebenzi badinga iklina umuntu ozobaklinela endlini kunanengane idinga ukugadwa. Then ngavuma ngafika emzini wabo ubhuti nosisi. Mangifika khona izinto zaqala zahamba kahle kuhambe ngesikhathi. Ubhuti wayesebona umfazi kimi sebona intombi wangishela. Hey ayikho leyo. Hey wangisejusa. Usetshuswa yimina? Ukuthi mina ngihluphekile bhuti anginayo indawo yokulala ngihlala khona la ekhaya. Wangitshela ukuthi mangavuma ukuthandana naye ngizongiphelela umsebenzi uzongixosha ngivele emgwaqeni ngizoyibona ukuthi ngizoba yini ngaphoqeleka ngina choice ngayenza lento ngajola naye ubhuti. Umama ukhona khona la igcikeni la endlini wena nolwazi uqonda ukuthela ufuna ukuzobulala umuzi wami shuthe akho umuzi wena ngithi wena ubhizi nenjini ungena usisi ngenjini wena ngena usisi ngenjini nkosikazi mana nkosikazi ufikela wena nolwazi ufuna umsebenzi angithi sakunika umsebenzi mana ke nolwazi ya lalela ke ya ngifuna uze nendaba ya wangena ngenjini sayenza ke lento nobhuti apha ntsini ngaze ngamitha mina engimitheni kwami ngathi uma ngimtshela siyamfihlela njalo umama wakwakhe ngathi uma ngimtshela wathi umthetho wena nolwazi wanginikeza imali wathi ngithula uthi wathi wakunika imali yebo wanginikeza imali engango-5,000 yokuthi ngokwenza abortion enye yayo ngikwazi ukuhamba ngekhaya ngibe ngiyolungisela ngoba wayethe umuntu ozovela ekhaya ezongilobola. Iphutha lelo nolwazi ayikho nkosikazi leyo nolwazi khuluma iqiniso ngicela ingane yami ayikho lento no bafo nkosikazi okay manje nkosikazi ngichazele bafo wena ufike wangena usisi ngenjini waphinda futhi phezulu kwalapho wathi akakhiphe isisu ngoba uzophela umshado wakho wasuthi phinda uthini wamnika imali wathi akagoduke ekhaya manje eyolungiselela indaba yani yokuthi uzomcela lengane mzansi wami yabona isizathu ngiyasithola ukuthi why ethatha ingane usisi uyithatheleni ingane
into eyenza ukuthi ngithathe ingane lo ungangifuna ukuthi ubuze lo buhlungu engabuzwa ngaphakathi time lo ethi uzofika ekhaya ezolobola wagcina engafikanga sahlala salinda sisi ngifuna nizwe kahle sisi wenze njani ingane wayithathiswa yini ngathathiswa ukuthi umlisa wathi uzofika ekhaya ezongilobela esekhiphe ngisho usuku azofika ngalo akaze azafike sahlala salinda lutho ukufika nami ngacabanga njengomuntu wesifazane ukuthi yini engayenza ngiyibuyisele lezo mzisa ubhlungu ngathatha ingane ke mina lena ekhaya iseklinikini ngashanga chitha nayo ikhona impela ingane kodwa futhi awuqedile futhi wawuqedanga mala nkosikazi angisho ukuthi ngizomlobola angisho ukuthi nkosikazi ngizomlobola ulephutha okay bafo okay no bafo ayikho into engivumayo angivumi lutho akulobola ngamuntu azangithembise umuntu bafo that's why ubalekile hamba wayesitolo uyazi mama usindaba ubize umzansi bafo ubize umzansi lalela bafo ingane yami wena lalela wait bafowethu ngifuza kuphela yonke lento uhambe futhi la ungaphindi ngoba lapha ngizokubona khona ngifuna bafo angeke kwenziwe lalela bafo ngicela nkosikazi alethi ingane manje hawu nika umsebenzi wait ungajulungi wait guys okay right ngiyayivala ke manje show ngiyayivala show siswami ingane khona yebo ikhona ingane okay ucelwa yimina ngizoyicela mina ingane ngibabuyisele yibona bazoyilungisela inkinga yabo yomndeni engicabanga ukuthi revenge obufuna ukuyipheya ususothekile bahlukumezekile usisi uhlukumezekile yabona umuntu wesifazane uhlukumezeke kanjani njengomuntu wesifazane omazi ukuthi uphile kabuhlungu kanjani wena uzopheya kumuntu wrong usisi akazi lutho yena indaba ukuthi nina bulala nami wena bafo bulala nami wena ngicela umbambe uthi bulala nami wena uthi bulala nami enolwazi Ulibulala nami wena. Yebo bengilala nawe. Mtshele Nkosikazi mtshele man. Zikhona lezo bengenzela ukuthi ukwazi ukubhalisa igrant. Mtshele lethe yonke into. Thola nawe. Mtshele. Thola nawe. Uba nawe wena ndawo wrong owazi ungakwazi ukuvala lapha esathi. Okay, ngiyacela ke bafethu, ngiyacela no, I want to close the show. Ngicela ukuyivala ishow. Ma wakhe ingane uzoyithola. Usisi uyavuma ukuthi ingane uzoyithola. Ebepheya ngenxa yendoda yakho lesi sikhohlakali lesi engazi besisolobola ngeingulube noba sikhuluma sithi besathemba isintombazana ukuthi izoyilobola samnika u5000 bafo ngiyacela mfethu angeke umsabile ushefu wena lalela mfethu no mfethu ngicela ungibambe ngithi ushefu wena lokho bodyguard ngicela ngithusela yena ngifuna ukukhuluma ne-TV nje manje my TV Mzansi bafowethu mina mangihamba nomuntu kufanele egcinene sizakala but umuntu kasisi wenza ubuxoki wenza ngathi yonke into right masifika lana sithole ezinye indaba kahle hle umuntu uthina besithi sizolisana naye sengithole ngathi fanele ngiphinde ngidefende ngala kuze lento ibalance ingane ikhona iyatholakala sizocela ukuyibona akuvumelekile ke ngenxa yemithetho thizeni yokuthi ingane ivele on screen ngoba ingane isuke nje kuumthetho ongavumelekile ngenxa yemithetho esinayo la ka channel yethu ukuthi ingane mayisencane asivezi ku TV usisi uzoyithola ingane usisi naye iqhubekele ephila impilo yakhe angifuni ukungena indabeni zama relationship ukuthi bazoyilungisa kanjani indaba yomshado noma yomalobolana so ekaqedile nalawo lobola khona ukhipha 5000 la ngoba egwazela ukuthi untombazane ebaleke ehambe emakhaya untombazane wabuye wazothatha ingane ngiyayivala ke manje ngiyayivala ishow Mzansi wami nolwazi ayibona umsebenzi wakho uzoxoxa nomama uyayibona umsebenzi wakho sizophuma manje uyayibona umsebenzi wakho sizophuma manje uyayibona na Umsebenzi umsebenzi wakho nolwazi uhlala nobala ekhaya ngihlala nabosisi bami nezingane zami eziwu2 osisi wakhe banganani oyedwa una 13 kahle kubancane nje wena umdala oyingakho ubufuna itoho phuma ke sisi wami ukwehlele ngiyakubona ubhlungu abububhekene nakho bengazile ukuzolwa nawe mina ubaba oyiqoki nanga umuntu ekumele ngabe silwa naye bazolungisa indaba yabo nolwazi uyabona umuzi lofuna uzobona wena bafo uzokukhombisa lalela wena uzokukhombisa lalela
Ububhizi umbiza nolwazi namanje usakhaza nolwazi asidlali la wendoda asenze ucansi la I'm serious we're not having sex la we are not having sex la wena olwazi please uyasihayizela manje nolwazi kube uwena wrong ngizokukhombisa seyivala ke njengamanje ishow bafowethu Ngizokukhombisa we closing into esizoyevele siyenze Ngizokukhombisa siyobona ingane wena. siswami cela usukume siswami share le ndoda ikhohlakele siyobona ingane njengamanje nje ingane nami ngifuna ukuyibona phela lengane sala ukhale ngonolwazi nolwazi sambeni mzansi nkosikazi uyabona nolwazi Senonkosikazi.